Beluzimbobombobo ubonda izinhlamvu zesibhamu. Kudutshulwe abantu abathathu bashona kule ndawo kanti Usolwa ngomkhwenyana wakhona la emndenini. Umkhwenyane wami lapha ngoMgqibelo emva kwedina. Wafika lapha eMpumalanga ngaphandle wacela intombazane ukuthi ucela ukukhuluma nontombazane. Sithe sizwe bathi abantwana nabo basoyamshaya la ngaphandle. Wamgijimisa bajikela ngale kunomnyango khona ngale ngaphambili. Waphuma ubaba wathi kwenzakalani ngoba beseme eminyango ekhwishini. Imibiko ithi bekungekhona ukuqala umkhwenyana walomndeni uhlukumeza. Amaphoyisa asolwa ngokwehluleka kwawo ukungenelela ngenkathi uNkabinde ehlukumeza lomndeni eqaleni. This thing was coming for the past 2 years. And then auntie nang imtshelile naye ukuthi this guy is going to come here and finish everyone. Because even family yakhe, they came here. Bazowateka aunt. He phoned me. She phoned me and then I came. Angitshela ukuthi family izile lana yazomatheka naye lo mfana lana. And the family didn't know everything about this. Umndeni kaNkabinde sewedlulise amazwi enduduzo emndenini wakwaphakathi. It's tragic what happened to them. So we out of words, like we have no words to say, like, or just that we are sorry about what happened, and we just wish they can get comfort. uNkabinde kulindele ukuthi abuyele enkantolo ngoLwesihlanu olizayo eyofaka isicelo sebheyili.